Ake siphinde sibingelele sithemba abantu bakithi bayaphila. Isihloko esokhuluma ngaso namhlanje sithi akukho Jesu okhuluma nobrother Enigma. Isihloko sobe sikhuluma ngaso namhlanje. Akukho Jesu okhuluma nalo bhuti osedume kakhulu la kuthiwa ubrother Enigma. Namhlanje umhla ka-26 October 2024. Isona sihloko ngoba ngisho isona sihloko esokhuluma ngaso namhlanje sithi akukho Jesu okhuluma nobrother Enigma. We are House of Radical Intellectuals. Njengoba siyesichaza njalo masingena ukuthi siyindlu yeyingcitha buchopho ekhuluma into ngoba injalo ngaphandle kokukhetha amagama ngenhloso ukuthi umuntu omnyama akhucululuke engqondweni noma mhlambe aphile nje ngendlela esile engqondweni. So that is why we call ourselves House of Radical Intellectuals. Siyingcitha buchopho impela ehlala eqinisweni ngoba linjalo ukuthi lifika kanjani kuwe uwena osiyobona hluza kanjani. Mawuthi liyaxaka futhi ukhululekile ukuthi ungasijoyini. Kodwa mangabe ufuna ekhanda lakho uphile into esile nje nengane zakho zihlakaniphe futhi zicace engqondweni, siyakurecommend ukuthi usijoyine la and mawunendlela usubscribe. Siyabonga kakhulu kulabo abasubscribeile. Inkosi zibabusise ngathi ke bengamema nezingane zabo zisijoyine la ngoba okuningi esikhulumayo kuyakha kakhulu ingqondo. Kunalo bhuti lo nangu bambiza ngobrother Enigma abaningi. Udumile kuyavela ku-TV, not ku-TV lento kuma YouTube channels amaningi. Kodwa esikuqaphelayo abantu abaningi bamema lo bhuti ukuze bakwazi ukunyusa ama-views abo ngoba abantu abaningi bangenela ku-YouTube ngenhloso yes mhlawumbe abanye ba-entertainer, abanye bayafundisa. Kodwa mawubona ngathi ama-views ahamba kancane nama-subscribers ahamba kancane uyubuthe nanoma yini uzoyifaka kwi-channel yakho ukuze ithole i-attention, because the more abantu be-view i-channel yakho, the more I think you get paid. So far I'm not get paid. Esikuqaphelayo ukuthi abantu bayabuka ama-views ethu because sesikwazile ukuhitha more than 1,000 hours views, but ama-subscribers asemancane. Kulabo ke abasubscribeile njengoba sisho ukuthi siyabonga kakhulu bafowethu, nathi soqhubeka siwakhipha ama-video sifundisa abantu. Kodwa nje okubuhlungu ngeke size sigudluke like 10 we are House of Radical Intellectuals. Ufuna sikhuluma izinto zinjalo, izinto ezinengqondo sikhulume ngoba zinjalo, zihaya ngoba zinjalo, zimahudlu zibaba zinjalo. Usiyobona ukuthi upholisa kanjani. Mawuthi unenkinga ngempela mntakwethu uzwe ngathi kuyashisa uthi futhi ngeke uzuphinde ubuze la. No, it's fine. We are not going to change. Ngoba nakho mhlambe sithi sizoncenga ukuthi abantu funa sikhulume kahle nabantu ukuze behlale kahle la ekhaya. La ekhaya kuyashisa nje ngani zokuthi ngifuna uqamba manga indlu yakwaZulu le. KwaZulu ke amawazi umlando khona insizwa kaZulu. Kodwa ke asiphume lapho sizokhuluma ngalombhemu lo ubrother Enigma. Lo mfo uyibiza ngo-Enigma. Esizokusho la ukuthi akekho uJesu okhuluma nobrother Enigma. And sesinotisile abantu abaningi bamema lo baba lo bahlale naye akhuluma ama-hours nama-hours ekhuluma into engekho eqamba amanga kubantu. Akekho uJesu Kristu okhuluma nalo baba ekuthiwa ubrother Enigma. Uyabona nje la uze wabhala wathi none of you is going to heaven. Uthi akekho kithi oyezulwini because ukhuluma noJesu. Ade ngilalele kunomfo la kuthiwa King Bhaka, angivamanga ngomlalela esikhathini esiningi. Yeah, okay. Ngithe izolo mangivula ku-YouTube ngahlangana naye kubhala ukuthi brother Enigma exposed. Uyakhuluma ke lapho King Bhaka. Ngathi umuntu sofa okwazi ukuchaza indaba lo baba lo Enigma. Oyichaza nje ngendlela esile yena uKing Bhaka. Ngoba mhlambe nani ngingamlalela ngenimuzwa. Loba bangikhola ukuthi usharp kahle engqondweni. Kodwa ke asikho lapho thina inhloso mangabe sizokhuluma ngento wengane zakwethu. Mhlambe before na ubaleke ngoba phela nibe nishawe sineke nina
sokulalela. Thina masokhuluma ngento siye sithanda ukuveza ama-fact. Yabo masithi akekho uJesu okhuluma nobrother Enigma. Kufuna sikuveze lokho ukuthi sikusho ngani. Ngoba uyabona umuntu okholwayo ukholelwa kakhulu nakule ncwadi ekuthiwa iBhayibheli. Ukabambeke kushunqa intuli and to a point uthi mawuzokhuluma uzoqhamuka nezihloko ezikanje uyacasuka mhlawumbe omunye ashesha aphume ethi lo muntu uyinceku kaNkuluNkulu akhuluma kumbheda uthandayo angithi yabo. So thina masizothi akekho uJesu okhuluma nobrother Enigma funa sikuveze ukuthi lokho sikuthathaphi yabo ukuze mhlawumbe kungabe yabo nje lo baba lo ayikho yonke lento akunamanga vela akekho uJesu okhuluma naye. Kodwa thina-ke njengabantu abama-intellectuals sizo-refer kuma-scriptures ukuthi sikuthathaphi ukuthi akekho uJesu okhuluma nobrother Enigma. Sifake nansi image la yenja yabo. Sifake nje nansi image yenja ngoba thina sithema sihlole iBhayibheli ngoba sike sisho sithi mawi intellectual umuntu ospecialize ngokufunda ulalela abanye oprofessor abaphambi kwakho angithi abufunda incwadi ulalela izipichi zoprofessor ubuke the current affairs into eyenzakalayo njengamanje and you look at the history records and then you predict the future. Umsebenzi we-intellectual lo. So sithema ngabe lo baba ngobe ebhizi ethi ukhuluma noJesu ne. Sithema ngabe siye eBhayibhelini safica la ukuthi uma uthanda uKristu, that is why sifaka inja la. Uma uthanda uKristu ungasi umJuda winja and kusho uJesu Kristu yabo winja. So understand ukuthi uJesu Kristu engakhuluma kanjani nezinja ngoba uyabona nje ubrother Enigma ngoba ewumuntu kanje ngokuka Kristu uyinja. So ayikho uJesu into angayikhuluma nenja noma angayikhuluma nezinja. Iyona into esiyitholile leyo. Again we are house of radical intellectuals. Mhlawumbe omunye umuntu uzothi sithuka lo baba simbiza ngenja. Cha, akathukwa yithina simbizi ngenja. Kodwa sithema sihlole iBhayibheli sathola ukuthi umuntu ongasiyi umJuda olandela uJesu noma okholelwa kuJesu uyinja. So uJesu lo bhale eBhayibhelini ngoba lo baba uyakholelwa eBhayibhelini. uJesu lo bhale eBhayibhelini wonke umuntu ongasiyi umJuda njengaye uyinja. So therefore akukho Jesu ongakhuluma nezinja kahle kahle noma ongakhuluma nenja. So Enigma unamanga methi ukhuluma noJesu. Lena ngifuna ukuyikhuluma manje nendlela niyitrend le video le. Ngiyazi ukuthi kuningi anikuthandi. Yabona abantu abakhuluma njengathi abathandeki esikhathini esiphila kusona. Siphila kwidemocracy ehlanyayo. Enabantu aba-weak ngalendlela emakhanda abo and kumele batotoswe ngoba banamalungelo kodwa baphuwa ekumele batotoswe ngazi into entotoswa yona and hayi ukuthi asihloniphe ilungelo lamuntu la ngoba ngisho ukuthi siyafunda ingane zakwethu ingakho sifake nasi isithombe senja la ukuthi uJesu Kristu ngeke akhulume nomuntu omnyama ngoba ubrother Enigma nangu phela umuntu omnyama ngoba mawuthi uyahlola eBhayibhelini umuntu othanda uJesu ongasiyi umJuda uyinja. Sikuthatha phi lokho? Sikuthatha la. Sizofunda incwadi kaMatthew 15 verse 21 to 28. Siyibhale ngesingisi ngoba niyasithanda isingisi. Nakho lona zama western. Aniyithanda ilanguage yenu and niyibona niyingcono ngoba nakho nikhuluma isingisi. Kodwa laba abanicolonizer amangisi namabhunu awanandaba nelanguage yenu futhi ngeke uzwabone mehlangene ngeke ulibone nje ibhunu likhuluma nelinye ibhunu liba kwi long conversation engathathi i-hour ukukhulunywa isiZulu kodwa bebe ba amabhunu ngeke bayenze lento ngoba bahlanye emakhanda abo. Number 2 ngeke umfice umlungu ingisi likhuluma nelinye ingisi la kubo a long conversation ngelanguage yenu bantu abamnyama mhlawumbe ngayizulu mhlawumbe isiXhosa mhlawumbe isindebele mhlawumbe isiswazi mhlawumbe isipedi nowa isitsonga whatever language oyikhuluma ngeke umfice umlungu ehleli mhlawumbe ku YouTube channel yakhe noma behleli nje bexoxa kodwa bengakhulumi ilokhu njani English yakubo bekhuluma isiZulu ngeke bayenze lonto le ngoba bahlanye emakhanda abo.
But anyway, ngoba nina aniyithanda language yenu, nithanda language yabantu abangenandaba nani. Ake sinitotose kancane sibhale ngathi isingisi lesenisithandayo. Sifakazela lento ukuthi lencwadi le Matthew 15 verse 21 to 28 ifakazela lento le yokuthi ubrother Enigma unamanga methi ukhuluma noJesu unamanga ikho lonto leyo ngoba uJesu Kristu kule ncwadi le uyasho yena ukuthi uyiJuda ngeke akwazi ukusiza izinja. Inja umuntu ongasiyena umJuda. Mawuthanda uJesu lento ngase kwangaka isisho bafethi ikhona eBhayibhelini ukuthi abantu abamnyama bakithi kushema bakwazi ukucabanga kahle. Noma bekwazi ukucabanga kodwa bakwazi ukucabanga kahle. And ngaye sikusho lokuthi the problem not ukuthi is with us is the public school system. They don't teach us how to think. They teach us what to think. Angithi yabona lento le asikwazi ukucabanga ngendlela eright. Sizophinde siyibhale lento siyichaze slowly ukufakazela ukuthi lo baba ekuthiwa Enigma akayeke ukuhamba qamba amanga. Mhlawumbe bese ocela nathi ngene buke le video kaBhaka. Esho ukuthi lo muntu lo Jesu akhuluma naye lo into engekho uyafana nomuntu ohlanyayo nomuntu odle emgqonyeni uqamba amanga ukuthi number 1 uyisinokwe, number 2 mncane ngomzimba noma ekhuluma uzaxegisa ikhanda uyadabukisa. Umuntu okhuluma kanjalo uma umuntu onomqondo olulu usheshe ube deceived. That is why nabelungu babesendela into ekuthiwa amaroma labo labelungu abayizinokwe ababehambe bexegisa amakhanda besipha ukudla abelungu bangakube besibhonya ngala. Lezi zinto lezi zokubhayizisa abantu izona izinto ezisinyanyisayo. Yingakho sithethi na we are house of radical intellectuals noma songena la sokhuluma ngendlela emahliphliphe esikhuluma ngayo noma ngathona uthi ufundile uprofessional hambe uyofana lo professionalism yakho vele uyahlupheka. Thini emiyethu ukukhuculula umuntu omnyama engqondweni ukuze aphile impilo esile ngabe isidwedwe iphinde ebe yinja yezinye izizwe. Nansi incwadi esoyifunda. Matthew 15 verse 21 to 28. La ngeke ngifunde yonke lento isingisi nani niyakwazi usifunda. Uthi verse 25. Uthi uJesu wemuka waya endaweni ekuthiwa iTariyo noma iSidoni. Kwakukhona umfazi noma owesifazane wasezweni ekuthiwa iseKhenana owayenenkinga wafika wakhala kuye wathi Nkosi ndodana kaDavide ngihawukele. Isho kanje lencwadi. Right. Moya verse 23 uJesu akamphendulanga. Kwase kuza abafundi bakhe kuJesu bamncenga bathi sicela ummukise lo muntu emva kwethu uyakhala lo muntu la emva kwethu. Right. uJesu wasephendula ngithunyelwe emvini elahlekileyo zendlu kaIsrael kuphela. I was sent only to the lost sheep of Israel. Igama lithi only lisho ukuthi kuphela. Uthi uJesu Kristu ngithunyelwe emvini elahlekileyo zendlu kaIsrael kuphela. I was sent only to the lost sheep of Israel. Mina Jesu Kristu ngoba ngila emhlabeni angithunyelwe kubantu bakoKhenani, ngithunyelwe emvini elahlekileyo zendlu kaIsrael phela. Finish. Ngicela ukuma nje kuleli khoma la. Mana uJesu Kristu methi uthunyelwe kumaJuda ngoba phela uma ukhuluma ngoIsrael ukhuluma ngomJuda. Uthi ngithunyelwe kubo kuphela. So lo brother Enigma uhlangana phi noJesu? Ngiyabona abantu abamnyama bakholela kuJesu ngoba kwafika abelungu la. Lento esihlezi siyichaza day in day out and so ze sife siyichaza ngoba asifuna ukubona umuntu wakithi esidupho ngale ndlela esidupho ngayo. And iyacasula le nto le. Ma ethu Jesu uthunyelwe emvini elahlekileyo zendlu kaIsrael kuphela. Etshela abafundi bakhe noma befundisi bakhe abayishumi nambili. Lo brother Enigma uhlangana phi noJesu ngoba uJesu uyacacisa la ukuthi yena uthunyelwe kuphela endlini kumaJuda. Yes, we understand ukuthi abantu abamnyama they don't know how to think. We know that. Because esikoleni njengoba sisho ingakho ubona nabantu abayigwila ama-politician bethatha iy'ngane zabo beyifundisa kuma-private schools. Because they know ukuthi uma uyi-private school
But they will teach you, trust me, they will teach you how to think, not what to think. That is why bona belungu benganandaba namasiko ethu nama-customs nama-tradition bengenandaba nje ney'nto zethu. Ngisho beshada ngeke bafice bethi benze oZulu wedding. Yinini abantu abamnyama ngoba ninangqondo nenze white wedding. Iy'ngilosi sibe mhlophe. Nilahle iy'nto zenu nenze ezabo because you guys don't know how to think. And kumsebenzi wethu lo ukuthi sizokhuluma nani ngale ndlela e-rough esikhuluma ngayo. Ukuthi ukuthatha kanjani esikushoyo asinandaba. But bakhona abazongena. Nathi la cishe idwalela ubushelelezi bazohluleka abaningi ayikabi. Bakhona abangenayo noma bebancane kodwa bakhona abangenayo. Ngcono ngangena lo mbijana izonke iduphu ungayisale zinaka yonke lemisangano Enigma abasangenela emakhanda abo. Akukho Jesu ongakhuluma nomuntu omnyama. Naku uJesu uchazela ukuthi yena uthunyelwe ngoba wayela emhlabeni wethunyelwa kumaJuda kuphela. Right. Waphinda uJesu wamphendula lo mfolo wathi it is not right to take the children's bread and toss it to the dogs. Ephendula abafundi bakhe la. Uyabona? Uthi uJesu akuyona into enhle ukuthatha isinkwa sabantwana baka-Israyeli ngisiphonse injeni. Angazi noma niyayizwa lento engishoyo. Angiphinde. Akuyona into enhle ukuthatha isinkwa sabantwana bakwa-Israyeli ngisiphonse injeni. Njengoba uJesu esho la ukuthi mina ngizela ukuzosiza abantwana baka-Israyeli kuphela. So okusho ukuthi omunye umuntu othi uzofuna usizo kimi engayena umntwana womJuda uyinja lo muntu lo. So mina Jesu ngoba ngizela ngiphethe isinkwa kodwa lesinkwa engisiphethe this bread engisiphethe ngizosinika abantwana bakwa-Israyeli angikwazi ukusinika izinja. Ingakho ekuqaleni siveza isithombe sezinja ukuthi ma uthanda uJesu ungayena umJuda ngokudabuka winja. Afuna abantu bayazi lonto ibhlungu injalo ihigh injalo ibhlungu ngoba yabo nje kusasa today isabatha namhlanje Saturday mhla ka-26 October 2024 on Sunday abantu bahamba bayisontweni. And umuntu ozozwa lento engikhuluma njengamanje ukuthi ma ukhonza uJesu ungayena umJuda winja uzothi ngiyamthuka lo muntu lo. That is why sithi we are a house of radical intellectuals guys. That is why sithi we must refer you to the source yento esikhuluma ngayo. Ukuze kugcineni ngisho ukuthi sithuka abantu noma sidelela abantu ukuthi hamba yesontweni kusasa kepha yazi ukuthi wini winja. Ufuna ukwazi lokho akusho thina kusho uJesu. Uthi uJesu ngeke ngikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngisiphonse injeni ngoba leli ivangeli engiliphethe akulona lo memo alimemi bonke abantu elamaJuda kuphela. So that is why siqhamuke nesihloko namhlanje abantu abayeke kulobedithisa abantu bemema lo baba lezoqamba amanga la ethi ukhuluma noJesu. Akukho Jesu ongakhuluma nenja. Yabona uma uhluphekile, xakekile, ugulelwa ingane noma engakuthuka umuntu akubize ngenja. Ngeke kube nindaba nalo. Ndake into ebhlungu njengokugulelwa ingane ngiyakwazi. Nazi ingane. Mawufunda kuverse 27. Uthi lo mfazi lo waseKhenani uthi yebo Nkosi sewushilo kepha izinja ziyakwazi ukudla imvuthuluka ewa esithebeni somnikazi. Umaster kahle before bekune slave bekunesigqila bese kuba khona into ekuthiwa uslave master. Uyabona? So ingakho lo mfazi noma lo muntu wesifazane wasebenzisa igama lethi master because yena weyibuka vele moyisigqila uyinja mfowethu. Uyinja nje moyisigqila. Uyabo? So ingakho lo mfazi noma lo wesifazane wakhuluma kanje wathi yebo Nkosi sewushilo kepha inja iyakwazi ukudla imvuthuluka ewa kumnikazi wayo. Washo kanje lo mfazi lo. Yabo? Engafuni uJesu kumsiza embiza ngenja wakuvuma lo mfazi ukuthi vele nginja kepha inja ayinankinga nokudla imvuthuluka okusho ukuthi wena Jesu Kristu
ngoba uthi uthunyelwe kumaJuda kuphela, nesinko siphethe uzosipha amaJuda. Azothi amaJuda edla, angithi yayizwa loo nto le, bese kuqathaka vele uma umuntu udla kuyaqathaka. Mina njengenja ngizodla leyo mvuthuluka ezoqathaka ngesikhathi wena ufida amaJuda. Angithi yayizwa into engishoyo ukuthi anginankinga kahle kahle. Ingakho sikugqamisa ukuthi mangabe uthi ukhonza uJesu ungayena umJuda winja, ufuna ukwazi lokho winja kusho uJesu. Nifunde bafethu lencwadi ukuthi inkinga yenu ingakho sigqamisa nevoice kube ngathi sifuna ukuyinyusa mbijana ukuze yonke lento ingene ithi shiqe emadlebeni enu ngoba ni weak. Vele umuntu omnyama okhuluma nafuna ukuthi kuba mawalanyana ngoba ulule engqondweni. Ngisho lento ungayichaza futhi ngiyazi ukuthi nizoyifunda lencwadi. Niqhubeke kodwa nihambe nesontweni nazi kahle ukuthi niyizinja. Right. Mawuya ku verse 28. uJesu wayesethi kuye, mfazi noma yes, wathi mfazi, ukholo lwakho luhle. Yabona? Wase wathi isicelo sakho sesifezekile. Yayisiphila ingane yalomfazi waseKhenani. Lalela-ke. Ngifuna uvula umqondo ke manje. Lo wesifazane ukuze asize uJesu kwakumele akuvume ukuthi ngiyakuvuma ukuthi nginja ngoba ngiyena umJuda njengawe. Uthe mekuvuma lokho ngoba uyasho ukuthi mina anginankinga ukuthi ngibe yinja ethi amaJuda medla mina njengenja bese ngidla imvuthuluka yamaJuda. Uthe uJesu mekuzwa lokuthi uyakuvuma lo wesifazane ukuthi uyinja, wazi wathi sengakusiza ke, wasuwamsiza ke ingane yakhe yasebenjani yayisihileka. Ukuhileka ukuphila. Ukhona omunye umfundisi engake ngayikhuluma nayo lento wayidefine ngenye indlela because into okholelwa kuyo, yezwa lento engishoyo, kufuna njalo uzama ukuyidefenda ngoba once into akholela kuyo lento ereligion ngoba sisho ukuthi mhlawumbe ungcono kwesinye isikhathi umuntu odakwe insango ngoba iyakwazi ukumbamba insango bimdedele. Lento mayikufase kahle mfethu ikufasa waya. Lento iclear. Yabo nje lencwadi iclear ukuthi uJesu wayumJuda ethunyelwe kumaJuda kuphela. Futhi mawufuna ukuyifakazela ofunda uncwadi kaMateyu 2 verse 1, mzukanezelwe nje uJesu kwabuzwa kahle kwafika izazi ezintathu ziholwa inkanyezi zithema zimbona zaseyibuza zathi uphi lowo ozelwe eyinkosi yabaJuda na. Benoyifunda incwadi kaMateyu 2 verse 1, ezela uJesu Kristu kwathiwa uyinkosi yabaJuda, akayona inkosi yama-Europeans la afika zonigqilaza la eAfrika. Phela nini inkolo kaJesu wena Enigma yekwamqamba amanga kubantu. Inkolo kaJesu ifike nama-slave masters la evele Europe, evela Europe, ko-England, ko-Germany, ko-Holland. Bafike balwa futhi labantu la. Kunento bebizwa ngo-Anglo-Boer War. Balwa la kwathathwa nini abantu abamnyama ngoba nizinja nawufake ekhaleni laleyo mpi. Anglo-Boer War. Anongena exclusive book nithenge leyo ncwadi. Nifunde umlando wena ame nisangana nikhulume inganekwane zamaJuda ningazazi wena Enigma uqamba amanga kubantu uthi kunoJesu okhuluma. Akho Jesu okhuluma nawe la. uJesu ngeke akhulume nenja. Lokho ufuna sikucacise kahle. Ngeke uJesu akhulume lutho nenja ngoba uyakuveza lo yena uthunyelwe kumaJuda kuphela. Enye into engelona iJuda umgodoyi phela, ayikho futhi enye into ekhona. That is why siyasitshela abantu ukuthi igama lethi dog noma lithi God ngoba yabona igama lethi God uqala ngalo G lo uze ngalo O lo uze ngo D bese kuphuma uGod. Angithi yabo lo nto le. So igama lithi God liyinhlamba kahle. Uyabona? Abantu abayikhonzi zakaSathane ikhona abafethu ivideo ngizophinda ngikusho lokho. Ikhona ivideo esiyikhiphile sithi inkolo kaSathane. Lapha kuleya video asikhulumi ngokuthi abantu abahambi bokhonza kaSathane. Siyanichazela ukuthi inkolo kaSathane iyona ebusa la emhlabeni. Ningayibalekeli niyifunde khona nizokhucululeka emqondweni. Ningalonithola amakhanda enu
amnyama nihambe nikhonza amaJuda eningawazi nama-Arabs eningawazi niyibuke lezi zinto esikhuluma ngazo ngoba inhloso ukuthi umuntu omnyama avuleleke ekhanda lakhe. Thina bafowethu sizalwa abantu abazalwa babezigqila, babeshawa beboshelwa njengeinkabi. Ngiyayazi lonto, mina ubaba wami ongizala wangixoxela lezo zinto. Wayezalwa ngo-1927. Wayezalwa ngo-1927. Uthe ebheke ngo-1940 wayengitshela yonke into kwakwenzakalani. That is why ngingaphuzanga utshwala. That is why ngaye kuba umKristu. That is why ngifunda incwadi namhlanje senza lama video kanje. Hayi ngoba sihlanya la emakhanda ethu. Into esicikayo noma ungaye emajele uzofica gcwele abantu abamnyama because kunezinto esisabayo ukukhuluma ngazo. Ingakho siweak, abantu abaningi abagcwele emajele ba weak emakhanda abo. Akekho umuntu ohlala phansi akhulume nabo. That is why sikhuluma ngalendlela esikhuluma ngayo. Hayi ngoba sidelela izinkolo zabantu. Hayi ngoba sithuka abantu sibabiza ngezinja. Sikuthatha la ukuthi mangabe uthanda uJesu Kristu ungasiyi umJuda winja. It's written. Nansi into yona winja. Kahle kahle. That is why sithi masihlola ngoba ayikho into esingayihloli la. Ayikho into esingayihloli. Sasho futhi sokhuluma ngoShembe ngoba ukhona uShembe phakathi kwethu. Na ukhona naye. Nenqwaba abantu abamlandelayo. Abamthandaza abamkhonzayo kusukela kubabamkhulu inkosi uBhombela isitimela samaMpondo kuze kufika ekugudla kudlula enkosini yelanga inkosi inyanga yezulu kufika othingweni kuze kugcine esihlalweni esikhona njengamanje sonyazi kaShembe kwathi inje ingafuywa. Lento ibisihlupha kakhulu ukuthi why inje ingafuywa kaShembe. Sithe kodwa masikhula sathola ukuthi ekukhuleni kwethu kwathi uShembe babamkhulu Bombela isitimela samaMpondo kwathiwa lapha iyona into esasifundiswa yona kuma missionary schools. Ama missionary schools la afika azosifundisa ngoKristu wengane zakwethu. Thina sesizalwa kudadlanyana. Sasithi masibuza ngoShembe ngoba sasibona ngathi lokucishe kufanele kodwa nathi lokho kwenziwa yilapha. Noma kungekho eBhayibhelini kodwa ngathi ikhona ukucishe kufanele. Bese sibuza sibancane. Bese kuthiwa hayi uShembe wathi mayibona esemkhulu wayibona ukuthi uNkulunkulu wathi melapha entabeni yasenhlangakazi kuthiwa ejujela futhi izalukazi thatha izalukazi namakhehla ethwala ngawo ewajukujela lapha ngephatha ngaze ngifike entabeni yasenhlangakazi kodwa ngeke ngafika eKenani. Kuthiwa lapha enhlangakazi wethatha ubaba omkhulu wethatha izalukazi namakhehla akujukujele lapha entabeni kophihlize phansi ukuze ibandla lakhe likhuleke ngoba likhula nje linwebeka liba lingaka. Naye uthe sezoshona noma sezodlula emhlabeni wagqoka amakhalibhoti uyabo. Watshela ibandla lakhe lamaNazaretha ukuthi njengamanje usiyandizake ufuna ukuveza uNkulunkulu bakhe uyabo. Kwathi uyandiza ngamakhalibhoti wavele waphephuka wandiza uphihlize phansi uthe sesemoyeni wathi susana amatshe ngiza kabi ngiza ngekhanda wafika washanga ekhanda phansi waqhuma ubuchopho wafa. Uthe sefile kwafika izinja zamudla. So ingakho inja ingafuya kwaShembe. Kwasho iyona into esasifundiswa yona le sisakhula. Bese sihleka sasihleka ngakhumbula nje sasifunda kunesikole ekuthiwa isesibungu Musa High School ngapha kaSwayimani ngaqeda isikole kuleyo ndawo mina. Khona izingane zakaMsomi ezayisonta kaShembe sisakhulweke efike nje khona ubaba wakuthiwa umshumayela uMsomi osadlula emhlabeni. Ithempeli lakhe ecishe kuthiwa yini inkosi yami Impophomeni sho njalo lapha endaweni ekuthiwa isedlelweni ngaseNyaninga endaweni akaSwayimani usadlula kodwa emhlabeni lo baba lo. Ngezwe ukuthi umshumayelo wakhona sekwaba ubaba ekuthiwa uMhlongo. Wayeke efike ke lo baba ngoba wayenekhanda liqina qinile impela. Ezotshela uthisha ukuthi izingane esonta kaShembe yeke ukugunda amakhanda. Sasigunda amakhanda thina. Kuthiwa izingane esonta kaShembe yeke ukugunda amakhanda ngoba inkolo yazo nayo. Bese siyihleka ke sihlekisa ngazo ngoba iyona mfundiso sasinikwe yona lo ngoShembe. Kodwa sithe masikhula sibuka izinto sithola umlando ukuthi kunento okuthiwa iANC kwakukhona uIFP. Okay ngiyabona iIFP ANC bese kuba iPAC kwakukhona umkhonto wesizwe oAPLA
kunabantu abahamba baya kwi-exile, kwanabantu ababebulawa njengoSolomon Mahlangu. Sasesibuyisa umqondo, sasesibuzwa kwabaphambi kwethu, base basitshela ukuthi labantu abasifikela nenkolo kaKristu benzani kuba bamkhulu. Sasesishintsha. Ingakho ubona ukuthi siyahlanya emakhanda ethu, asihlanye. It's information esiyitholayo isihlanyisayo. Bese siza la sizonifundisa. Sitheke nathi masihlaziya ngendlela yethu ukuthi why, ngoba amanga lento ukuthi uShembe wandiza entabeni yaseNhlangakazi. Abelungu bayenza lento kithi ngoba bayazi ukuthi asikwazi ukucabanga. And honestly mangasubuza ukuthi uShembe ngoba kuthiwa wandiza enhlangakazi wathahlazeka ematsheni, yenzeka nini leyo nto le? Give us the year ukuthi ngonyaka othize uShembe wandiza wathahlazeka ematsheni. Give us the year, give us the month, give us the date ukuthi yonke lento yenzeka nini. Ayikho loo nto le. Inganekwane njengalezi zinto esifundiswa zona eBhayibhelini. Ukuthi ngoba ngeke uzuthole nje ukuthi noyedwa obhalelwa eBhayibhelini ukuthiwa wakabani isibongo. Ngisho Enigma nje mongambuza ukuthi ngoba nawo Enigma ngisho ngayibiza ngobrother Enigma, unalo igama lakhe, unasi isibongo sakhe, una i-date of birth. Mase umbuzo lo Jesu akhuluma ngaye, wazalwa nini, washona nini, ezalwa umabani, uyise kwakubani, zithini izithakazelo zakubo ngoba manga wakalithuli mina ngoMadlanduni. Zithini izithakazelo akazi lutho, inganekwane nje ngathi shu. Same thing nalento lekuthi uShembe wandiza wathahlazeka ematsheni. Mongababuza bakhona abantu abasayisho lonto lokuthi uShembe wandiza. Kodwa mongababuza ukuthi wandizani nabazi. Labantu ke sike sibabize ngeimfene thina lezi ezabonwa uFervoot ukuthi zimfene. Uyabona mangabe ukholelwe entweni ongathi mangabe we-analyze ukuthi okay lento oyikhulumayo ake si-analyze yenzeka nini, yenzeka kuphi. Mhlambe do you have a source of that information? Once ungenayo isource ye-information, uhlukile nemfene mfowethu, uyindangala nje, uyinja ukumsebenzi wakho, futhi le nje le. Yabo le ngisho ungangena ngayekwenze lutho le. Ilambile, idlala indlala ingakho uyibona ichobeke kanje, uyinja. Nathi ngoba sikhuluma kanje ayikho into esizoyikhuluma singayifakazeli ngesource la siyithatha khona ngoba once wabiza abantu ngezinja, inhlamba lonto le ungayiboshelwa lonto le. Inhlamba akwazi ukuthuka abantu babize ngenje. Kodwa yonke lento esiyishoyo ayishiwo yithi ukuthi abantu bayizinja. Ishiwo uJesu ukuthi ma yena ngoba ethunyelwe kubantwana bakaIsrayeli kufika omunye umuntu ongayena umJuda uyinja. Yingakho ke nathi sithi hambani bantu bakithi nesontweni nokhonza amaJuda eningawazi, kepha nazi kahle ukuthi nini nizinja. Right, sadlula. Nansi ke incwadi esoyifunda la. Incwadi kaRevelation 3 ivesi elika9. Sesiphumileke kulento ukuthi abantu bayizinja ukuthi nonke nina njengani bantu abamnyama ngoba nibamnyama, kodwa umZulu, umXhosa, uyini oyiyo. Ma ulandela amaJuda ongawazi uyini winja. Sidlulileke lapho. Ake sizwe incwadi kaRevelation 3 verse 9. Wena Enigma ulalele kahle. Uyakwamqamba amanga la lothi unoJesu okhuluma nawe. Uyeke nje lonto unamanga. Akho Jesu okhuluma nawe la. Jesu okhuluma nawe ilo chaza uKing Bhaka. Uyena ke nje lo Jesu lo okhuluma nalabantu abadla emgqonyeni. Uyena. Sikhathela abantu beqamba amanga la. Uyazi ukuthi abantu bakithi banemqondo elula, badlala kakhulu amabhune benza izilimi. Namhlanje sesidlala nasodwa ninyila ngani kubone lokho. Sikhona nathi we House of Radical Intellectuals. Uyasithanda mawusithanda uyasubscribe, mawungasithanda ushiye kanjalo futhi. Into namsebenzi walutho le. Right. Ithini lencwadi? Ithi ake siyifunde ngesingisi. Behold, I will make them the synagogue of Satan. Those who say they are Jews and are not, but do lie. Behold, I will make them to come and worship at thy feet and to know that I have loved thee. Ithi lencwadi manini ke. Behold, manini. Ngibenza babe abomhlangano kaSathane. Usynagogue isho a mass gathering. Ngibenza babe abomhlangano kaSathane. Noma kaDevil. UDevil noSathane teyodwa vele. Bonke labantu abenza izinto zamaJuda bengesiwe amaJuda kepha benzani beqamba amanga. uJesu Kristu njengoba ishilo incwadi kaMateyu we umJuda uthi uNkulunkulu la ngoba kuthiwa phela incwadi kaNkulunkulu
uthi bonke labantu abahlanganayo bezodumisa amaJuda bengewona amaJuda kepha bebengamanga. Yabona umuntu omnyama njengami njengoba ngumZulu mhlambe ngumXhosa. Uyabona umuntu omnyama njengami akafani isidalwa nje neJuda, into engekho akuhlangana isidalwa. Mangabe ulandela amaJuda umuntu omnyama unamanga, awufani. You lie, you do lie. Unamanga. Uthi uNkulunkulu ngibenza abomhlangano kaSathane. Uyabona ke uSathane uNkulunkulu wamadimoni. Phela uSathane uthuma amadimoni ukuthi ayomenzela umsebenzi wakhe. Yena njengenkosi uyahlala bese uthumela amadimoni. Okusho ukuthi nina abantu abamnyama enikhonza amaJuda njengawe Enigma usitshela ngeJuda ukuthi kuneJuda luJesu ohlangana nalo uyidimoni kahle kahle. Uyabo? Isho njalo lencwadi. Nabantu abamnyama abakhonza amaJuda bengesiwa amaJuda bebeqamba amanga belandela into zamaJuda beshiya into zabo belandela into zamaJuda. Konke lezo zinto amadimoni lezo zinto. Leyo nto ufuna niyazi abantu abamnyama kusukela namhlanje ukuthi lahlani into zenu nilandela amaJuda nibe nazi ukuthi nizinja. Number 2, nibe nazi ukuthi nikhonzi zakaSathane. Kusho bani? Akusho mina uma hamba ehlala. Kusho incwadi yesambulo 3 verse 9. Nina you are the mass gathering of the devil. Namadimoni nikhonza uSathane ngoba uJesu Kristu wethunyelwe kumaJuda kuphela. Nina nje ni synagogue of Satan ngoba nenza izinto zamaJuda ningesuka amaJuda niqamba amanga. Ithi ke lencwadi njengoba desha umfazi waseKenani uthi mina ngizodla enyaweni zenu imvuthuluko ezowakini. Isithi lencwadi mina Jehova wonke lamadimoni lawa angasiwa amaJuda athanda into zamaJuda. Lezo zinto ufuna idumise kuphi? Enyaweni zamaJuda. Yebo. Ingakho umenzi wezulu nomhlaba wehlisa inkosi emazulwini yazoba umuntu ebantwini wayehlisela emzini wasekuphakameni wafika wathi akube khona uShembe, abantu balandela uShembe bayeke ukuba izinja bayeke ukuba oSathane. That is why sinoShembe emhlabeni. Isona study senzile leso. Ngalokho asisho ukuthi futhi hambani nosonto kaShembe. Qhubakani lento zenu ngoba niyayithanda aninangqondo. Isho njalo nje lencwadi. Uyabona ke igama lithi Satan lisho devil. La kuno devil khona kunani? Kunamadimoni. Uxolo. La kuno Sathane khona kunani? Kunamadimoni. Uthi uNkulunkulu bonke labantu abalandela into zamaJuda bengona amaJuda bayini? Bayikhonzi zakaSathane. Abantu abamnyama nize nazi namhlanje mawuthi ukucikile lokhu ukuthi uyinja. Hayi khuleka mfowethu mawuphika ukuthi hayi mina ngiyona inja ngiyamthanda uJesu angiyona inja. Akusho mina kusho incwadi mfethu ukuthi hayi amaJuda mfethu akudingi. Mawubhizi nento zamaJuda wini? Uyidimoni. So namhlanje nazi ukuthi nizinja noma namadimoni. So wena Enigma again akekho uNkulunkulu omJuda ongakhuluma nawe ngoba inkosi esiyazi ebhaliwe eBhayibhelini uJesu Kristu waye umJuda. Wayethunyelwe emvini elahlekileyo zendlu kaIsrael njengoba sichazile phambilini. Umthanda noma umlandela ongasiyena umJuda uJesu wethu yini? Winja. Angithi ayizona into engisho. Mawuthi uyeza uNkulunkulu akubize nganona Enigma akubize ngedimoni. So akukho Jesu okhuluma nawe uqamba amanga. Ngayizwa loo nto leyo ngoba futhi nawe Enigma yakholelwa la eBhayibhelini. Phela incwadi yesambulo bafethu iseBhayibhelini. Incwadi kaMateyu iseBhayibhelini. So unamanga webhuti akho Jesu okhuluma nawe. Idididi zakithi ke zifreeze ngakulandela. Wena nje nansi into ekhuluma nawe kahle kahle idimoni. Nansi
into ekhuluma nawe akulona idemon udevil vele phela unempondo. Wena nje uyikhuluma nansi inkosi okhuluma ngayo wena uyi-synagogue of Satan. Isho njalo lencwadi. Who say they are Jews. Phela ukuze uyabona njengoba ngumZulu mina, yabo ngoba ngumZulu, right? Inkosi yami umZulu, uyabo. Yabo nje kusuka koShaka kudili nothi oShaka osenza ngakhona kube khona odingane kube koShaka ompande bonke kwehle kuze kufike kumdlokombane kuze kufike kumisizulu. Ba amaZulu emfowethu, yabo. Ngeke nje ukuthi uyabona nje mase kuthiwa kusukela indoda yeNdiya kaGavenda izothi inkosi yamaZulu. Hayi mhlambe ngaklinywana. Ngoba phela ukuze lo muntu abe inkosi yethu kufanele beyini ebe umZulu njengathi. Yabo. Kufanele ebe umZulu njengathi. Akukwazi ukusuka umuntu yabo njengoyinsa. Uyinsa ikhumkani yamaXhosa le. No baba lo kuthiwa lo baba lo ubani udala ingcebo udala injebe into enjalo. Wenkosi yabaThembu uyikhumkani yamaXhosa. Akayona ikhumkani yamaZulu. Isizwe nesizwe sinenkosi yaso. uJesu uyinkosi yabaJuda, uSathane uyinkosi yamadimoni. Nansi inkosi enikhuluma ngayo nina ngoba ukuze wena uJesu akwamukele kufanele ube yini, ube umJuda njengaye. Okunye kusuke kukhuluma nawe nje njengawe Enigma nangu udevil lo suke ekhulumela nakho Jesu okhuluma nawe. Wena ke uyidimoni, akusho mina kusho lencwadi ukuthi mawuthanda uJesu kufuna ube umJuda ngoba mangayona umJuda uyinja, mawuthi awuyona inja wini uyidimoni ngoba uNkulunkulu wakho yini uSathane. Akusho thina as House of Radical Intellectuals, kusho ini, kusho incwadi. Lento siyenza ukuthi singahleka izizwe. Makuthiwe izizwe lalana uZulu azawukale phambi komsindisi, khulunywa ngalezi zinto lezi ukuthi makuthiwa phakama kuphakama ngegama lenkosi, zivuse zonke izizwe zakithi zisebuthongweni ngegama lenkosi. Nibhizi nikhonza izinto eningazazi, ziyanihleka izizwe zithi awubheke lezinja lezi ngoba sibizwa ngezinja nje. Awubheke lamadimoni sakuphuco kwabo, sakunika kwabezizwe zilima lezi zinto, namanje kusebhizi kulandela into zabezizwe. Asikwazi ukuhlala sisonge izandla sikhona nathi sithi we are House of Radical Intellectuals. We will say it as it is. Ukuthi uyanyanya, it's your problem, it's not our problem. Sikhathi idemon yabona into le, this is what exactly you are. Ngoba nilahla into zenu nje, nansi inkosi enilandelayo yini kanye laba. And I'm so grateful akusho mina, kusho lencwadi eniyithandayo nethi incwadi engcwele kaNkulunkulu, The Golden Stool, incwadi yabalo uEdwin W. Smith. It behind all systems of administration lies the fundamental question of what we intend to make of the African. Kuyona yonke into esicabangayo thina sabantu abamhlophe base-Europe, njalo kufuna sihlezi siyixaka ukuthi yini lento esingayenza ngomuntu omnyama wase-Afrika. Edwin W. Smith, the author of the book The Golden Stool. This question has, whether in explicit terms or not, been answered in several ways. One possible and largely practiced policy is that of repression. Igama lethi repress lisho ukucindezela umuntu ukuthi thina belungu base-Europe, whether samangisi ngoba isingisi nisithanda kangaka abantu abamnyama, whether samabhunu, whether samajalimani, or nisiyini ongayicabanga, masihlezi sicabanga, kufuna sicabange la emakhanda ethu ukuthi yini lento ekungamele siyenze ngumuntu omnyama ose-Afrika ngoba i-Africa i-rich, kufuna cindezelwa, repression, which means keeping the native in the subject and inferior position. Makuthiwa uyi-subject, okusho ukuthi uyinto esetshenziswayo. Makuthiwa yana le uyeli, yana le uyeli, imala umela, xhuma uxhume, njengenja. Yayizwa lento engisho, njengenja. Angithi inja mawuthi ishaya umsila, mawuthi ifuseke ikhwaca umsila, mawuyihlaba ngonyawo edidi ithi kli ibalekile. Ingakho inja ingafuywa kaShembe nje. That is why yabona lento ukuthi inja yadla uShembe fila amsangana manga. Into enza ukuthi inja ingafuywa kaShembe ukuthi nina abantu abamnyama niphathiswa kwezinja. La emhlabeni ngisho ezweni lenu nani futhi nakuvuma ukuphathiswa kwezinja. Ingakho inja ingafuywa kaShembe, ufuna nikwazi lokho. Ngalona sangana lento nenja eyadla ubaba mkhulu eseshoni la ayisedlule emhlabeni amanga ikho lonto le. Nidlala igebengu nazi Edwin W. Smith. Mawuyifuna lencwadi I can send it to you.
I can send it to you. Ngizoyishare lokunyana yami i-email address. Ithi yade ngagcina uyisebenzisa ngizonisharela kodwa ngihamba isikhathi. Yabo. Ithi saintsandsinners@webmail.co.za. saintsandsinners@webmail.co.za. Mawifuna le ncwadi we can send it to you. But guys, it's simple. Mawifuna ikhona The Golden Stool, Edwin W. Smith. It's an ebook. Now ngayidownloada uyifunde. Lento siyifunde ku page 173. Ukuthi bathi bona mabese Europe into abahlezi becabanga ukuthi yini lento abangayenza kithi. Yazo lonto le. Bathi into kufuna siyenze yona yini? Repression. Kufuna thina abantu abamnyama sihlezi sicindezelwe. Sikhulume yonke lemsangano ekhulunywa Enigma. Yonke sikhohlwa ukuthi iAfrica rich, nathi singaba rich. I-Europe rich, iphuwa bafethu ayikho rich. I-Europe iphuwa nge-ice. Kuhlezi kune snow. Thina si rich ngama minerals. Kodwa mabefika la bafike basicindezela umqondo ngoba sithi igama lethi repression lisho ukucindezela. Ucindezela umqondo ukuthi ungakwazi ukucabanga ngendlela ekhululekile. Mawuza umuntu okhuluma njengathi abe yisitha kuwe. Mina ke lemsangano Enigma. Funa nihlezi nicindezelekile. Yazi into engisho. The native, that is us. That is why sikhuluma isiZulu la. It is our native language. That is why amangisi ekhuluma isingisi. It is their native language. That is why amabhunu ekhuluma Afrikaans. It is their native language. Ngoba thina abantu abamnyama sinangqondo. Mas addressana sisodwa. Kufuna si deviate from our native language and we must speak a foreign language. Bese sibukeka singcono. That is why nama subscribers noma ngene ehambe ngingiza kangaka nje. Because sikhuluma language inferior. Angithi yizo lonto le inferior position, inferior. Bese khuluma English superior. But mangabe ufike eEurope eEngland uzofika khuluma English kuphela. They don't speak any foreign language because they know who they are. They speak English, their own native language. The whole of Europe, they don't recognize any foreign or African language as an official language. But look in South Africa. Here in this country, we speak English. You go to court, we speak English. Everywhere you go in this country, our country's communication language is English. But what is the most spoken language here in South Africa? It's isiZulu. But asikhulunywa isiZulu. Hambi enkantolo bangakutolika lo ngcono. You must speak English because this is a superior language. In a foreign language is a superior language in your own country. You understand? Those are forms of repressions that are enziwa amangisi Edwin W. Smith, the radical intellectuals. Ama-Western. Not we are a house of radical intellectuals. I can do something ngayo la. Loba beyamuzwa straightforward. Kuyona yonke into esicabangayo thina sabelungu. Sifuna sihlezi sicabanga ukuthi yini into esingayenza ukuzuza umuntu omnyama ukuthi abe lento esifunayo. Ayikho enye ukudlula ukuthi funa simxhaphaze, abe simcindezela, abe inferior. The native, that is us. Keep him in his own place as a mere serf. Serf is a slave of the dominant race. What is a dominant race? White people. Yes. Funa ube isigqila, serf. Hambe ulichecka leli gama, SERF. Same thing as a slave. Ma umuntu omnqenayo uzodideka, what is a serf? Ushiye kanjani? Nina, keep him in his own place. Your own place is in inferior race. That is why ubona ngisho nalokho kuyinganyana la ku-TV, ngibuke shame la ku-TV, upaquza gqoka amabhluku exhuma inzipho zibe ezinde nezinkopho egqama ngathi onositoli neno lezi yi-fake nama kusike namashe umuntu abe yi-fake bese ekhuluma i-English. Amangisi akudinga ulapho mfowethu. Akudinga la. Ngeke bona babone benza yonke lento le. Bekhipha inwele zabo befaka eziyi-fake. Befaka nenzipho eziyi-fake angitshela ukubona vele ngibefaka inzipho. Nina yonke into eyi-fake nize nishintshwe kuthiwa ningayikhuluma ilanguage yeni manikhuluma. Speak a foreign language called English. Then bazokuregarda inferior. But you are not inferior, my friend. You are not superior. When we buku superior mawenza zonke yonke lemsangane nenzayo. Nilahle nezinto zenu ngisho sinitshela ukuthi nizinja namadimoni akusho thina kusho iBhayibheli. Nizoqhubeka because la engqondweni yenu ni inferior. Yayizwa into engisho.
kufuna nibe sendaweni yeni nibe yigqila zama-dominant race. Abelungu befika la basifaka induku, abelungu befika la basikhonzisa uJesu ngenkani, basibophela njengey'nkabi. Uma ufuna ukukhishwa ejokweni kuthiwa yamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, umamukele still ngisho usukhona bese kuthiwa wena is fine, sithina sifike nale apostolic faith mission, but wena ngoba usiyamukela inkolo yethu kaJesu kuzothiwa the Bantu apostolic faith mission. Yezwa loo nto le, kwafika amabhunu la nenkolo yawo kuthiwa i-Dutch Reformed Church. Ilamabhunu lelo sonto lelo eLofervoet ababesibiza ngezinja nangey'nkawu. Abantu abamnyama bashawa bangena kulelo sonto ngenduku. Asincengwanga ngalento kaJesu, ingakho siyikhuluma isinomi kanjani. Asincengwanga thina sibadala, bayazi abantu abadala lento. Bathule laba abanye ngoba bathola imali. Isonto selaba ibusiness. I receive papa, I receive. Mthatha imali engekho noyinika lamabhotso agcwele lapha emasontweni neqhoma ecijile ngathi bafaka obhodisi. Ngabe nithatha le mali nivula amabhizinisi enu, iy'ngane zenu zibe ne-future yekuba igqila zamasulumane nabelungu namandiya ezweni lenu. Ngisho sinitshela nizwa. Soqhubeka kodwa nina ningena kancane kancane nilalele lento le. Wena niyawushawu like, niyasubscribe, sizokhuluma bathini inhloso yethu bafowethu. Uyabona nje ukube sifuna ukwenza imali ngo-YouTube ngaba sikhuluma kanje, ngabe siyancenga, yabo nje sibe soft, and ayikho into sonincenga yona. Sithina siyasoft emhlabeni asiphilela imali. Noma nganayo beningi vele ngiyayisebenzela, nginayo imali mina, ngiright. Uyabo? Kuhle khona nisubscribe, nathi singakuthanda lokho. Kodwa mawuthi ngeke nisubscribe ngoba sikhuluma kanjani ngavele niyeke. Khohlwani bafana ngavele niyeke. Lento nje ukuthi sebeyihlama zezinye izizwe, sorry bafethu into engeke izenze. Ngoba nimuzwe eDW Smith uthi thina kufuna sibe sendaweni yethu yokuba inferior, sibe izigqila of the dominant race. What is a dominant race? Dominant race is the white. Ibona abahlele phezulu on the top of the pyramid. Afika namasulumane ahlala emva kwabo, kwafika namandiya ahlala emva kwabo, kwafika namachina aphe kwethu. Sekufika manje nanka amachina lezinto lezi ama-foreign from Ethiopia, from Somalia, from Pakistan, nabo bahleli phe kwethu sebegaya okwabo ukudla manje. Angithi yabo bagaya okwabo ukudla, ama-chips, amakhekhe, kufidwe ingane zenu abantu abamnyama ngoba nizinja, kufidwe ingane nina ninangqondo, angithi inja vele ayikwazi ukuyifida. Kufidwe ingane zenu ziyafa, niyakhala niyakhamisa. Sinibuza ukuthi why ningaqala amabhizinisi enu, iy'ngane zenu ingaphi? Nake nezo nje kuthiwa iy'ngane zabelungu ziyafa, zidla ama-chips eziwathenga kuma-Somalia nakuma-Pakistan, ngeke. Nake nezo kuthiwa iy'ngane zamandiya ziyafa, zidle ama-chips eziwathenga kuma-Somalia, ngeke. Ezeni ey'zofa ngoba ninangqondo nizilima, nivuma ukuba inferior race noma senithi nikhululekile. Ayikho into sonincenga yona la. Ngakho sithi lezi iy'ngane ey'shona ngathi ngabe ziniklinye ngoba izalwa zilima. Mina ngazi ukuthi emakhanda ethu sosanini, and iyacasula lento le. Into esaziyo sazi ukudansa. Uyabona wadlala umusic kwathiwa sidanse sodansa. Wasinika ibhamu kwathiwa sidubulane sodubulana. Kwathiwa silwe solwa. Kwathiwa sikhonza amaJuda namaSulumane singawazi soyenza loo nto le. Kodwa into enengqondo ethinta thina nengenza izingane zethu zibe ne-future asiyenzi loo nto leyo. Bese kuthiwa soncengana hamba niyofa. Ayikho into esoncengana yona la. Ayikho. Kodwa njengoba sisho sithi every time masikhuluma sizoba nawo lama note. Nina engenile la, ningakunaka ukuthi sikhuluma isikhathi eside bafowethu. Umuntu omnyama ugqilazwe more than 506 years egqilazwa abelungu. Namhlanje kuthiwa sikhululekile, kodwa ingasingcwabe izingane zethu zibulawa amaSomalia namaPakistani nayo zonke lezi zizwe la ngama-chips. Nina nibe lokudansa, ukudaka utshwala, ukulwa, nigcwele emajele. Ayikho futhi nalento esiyifunde ezikoleni. Akumelanga ngabe kunje bafowethu. And the most effective device that has been used to accomplish this European agenda of keeping us in the inferior position, the most effective device to accomplish that agenda, it is the religion that was forced upon our African ancestors, and that religion is called Christianity. It's a fact. Tina, we don't look religion from the perspective of biblical mythology. You understand? We look at it from the perspective of the world history. Ukuthi kahle kahle makuthiwa kuno World War I, World War II. Njengamanje sesino corona, which is another
world war but cold. Izona zonke izinto esibuka ukuthi mana ke mawukuthi labantu basifikela nenkolo nansi Christianity pho why sashawa senziwe igqila why bonke labantu kwakuthiwa sithi enjoy freedom waphela nabantu abafika neslavery basifikela neChristianity. It's a fact, guys, man. Come on, it's a fact. I'm not fighting with anybody's religion here. Ngoba ngisho we are historians, we read history. Ukuthi ngonyaka ka1488 February kwafika uBartolomeu Dias esuke ePortugal, wafikele Western Cape. Wathi zibaba kwahamba from 1488 kwafika uJan van Riebeeck ngo1652. Kwagxotshwa abantu abamnyama bathutha benziwe igqila. Ikhona ivideo esiyikhipile nje ekhuluma ngoJesus of Lubeck. Abantu abafuna ukuyibuka. Ama-Europeans okuyiwona afika ne-religion ye-Christianity la asifikela ne-slavery. That is why sikhuluma kanje. Ibona bafika nobugqila ukuthi umuntu omnyama akabe isigqila, umuntu omnyama akabe yinja. Njengoba bechaza lo bhuti lo ukuthi thina we must be slaves of the dominant race. Kufuna sibe yigqila. Kunabantu ekufuna begcine besidominatile. Ikhona ivideo esiyikhipile sikhuluma ngoMacaulay, the Lord Macaulay, owazalwa ngama-1800. Owathi abantu abamnyama kufuneka forever behlezi beyigqila zezinye izizwe. Noma ngathi ikhona inkosi phakathi kwethu. Kunevideo mawumNazaretha noma uthi usonda kaShembe, I don't care ukuthi usonda okay uShembe ngokwazi kwethu unyazi. MawumNazaretha ikhona ivideo yeni nina amaNazaretha ethi iyichilo inhlupheko embetha amaNazaretha. Ikhona esiyikhipile. Nani bafowethu iyacika lento ukuthi ni dominate. Sike sayikhuluma kakhulu lento lokuthi ni yabona umuntu mekwane sihluthu nentshebe yahlonipheka lo muntu lo. Kodwa kwayinina nihloniphekele ninjalo nidwedwe zezinye izizwe. Manifuna ungabi idwedwe zezinye izizwe hambani nobuka ivideo iphumile la imfihlo not imfihlo okunye lokho ukukhuluma ngamaSulumane ithi iyichilo inhlupheko embethe amaNazaretha. Sanika nesolution ukuthi kuze niphume kuleli ichilo lenhlupheko enimbethe namaNazaretha ekhona uShembe phakathi kwenu. Entshela ngumthandazo wokuvuka ukuthi sebenzani musani ukufana nezinja. Ikhona emthandazweni wokuvuka ikhona leyo ncwadi ethi umuntu ohlala ngocela ufana nenja. Ikhona lento emthandazweni wokuvuka. Sinikile nani solution yenu. Ningalona khonza nithandaza nibe nihlupheki uqeda uphume esabatheni uthi inkosi kubusisa uyahamba uba isidwede somfana ovele Somalia iyacika le nto le. But ke into yasenza ukuthi yonke lento le eshow Edwin W Smith encwadini yakhe The Golden Stool ukuthi ibe successful ile religion abasifikela nayo ibizwa kuthiwa i-religion of Christianity. And siyazi abantu izobacika le nto but we don't care because it is a fact ukuthi uba ama-slave masters evele eEurope akafikanga lazo senza igqila ngaba siyazi le religion ekuthiwa i-Christianity yafika nabo. Ukuba amaSulumane vele eArabia akafikanga ne-religion yawo ye-Islam nencwadi yabo ekuthiwa i-Quran ngaba abantu abamnyama eNorth Africa abayazi i-religion ye-Islam. Zonke lezi zinto lezi o-Christianity o-Islam zafika ne-slavery e-Africa. Abantu abamnyama there is a system in place ukuthi nina kufuna nihlezi niyigqila ze-dominant race. Uyabona ke enye into abantu abamnyama kufuna niyazi esihlezi sikhala ngayo noma ningeke niyeke. Number 1 lezi inkolo ezafika nama-slave masters ngaba i-religion ye-Christianity noma i-Islam. Siyazi ukuthi ngoba ningene kuzona ngeke niphume kuzo. Niyoba yigqila forever njengoba eshilo Edwin W Smith. Number 2 utshwala abantu abamnyama. Uyabona into esinidomine into ezonenza ukuthi nibe yigqila forever utshwala. Nidako utshwala, nidanse, nikhwelane nizala izingane, niphuwa. Buka la udako utshwala uphuwa. Awunalutho. Owesifazane udakiwe, owesilisa udakiwe, nizala izingane. Right. Leyo ngane nizala vele izobaphuwa. Ife elithathayo kini lokubaphuwa. Nayo futhi izophinda izala izingane. Nina forever nizohlezi niyidwedwe nigqila zezinye izizwe ngoba nifuna ukutshela iqiniso and nifuna ukuncengwa ndakho into enizoncengwa yona la. Yabona ngoba siyivulele lendlu nje sithi House of Radical Intellectuals. Yingakho sikhuluma isiZulu ngoba yonke lento esiyikhulumayo ukube sikhuluma ngeEnglish ngabe siyavala le channel le. Sikhuluma isiZulu nje
Hayi ngoba sizi iqhaza isingisi singasazi. Cha. Maheni laat van Hadai. This is the counter of my own ancestors. Asho njalo ama-Wales. Kunezwa kuthiwa i-Wales e-Europe. Lithi maheni laat van Hadai. And I know limi gulat barit kantorion and wagon of free. Gulat yabo. But izwe lo babamkhulu leli. Funa sibe loyal, sikhuluma ngisho language yethu. Plied all of him gulat. Tramoran ver ir of ba o badret by der ir gen how bow. Basho kanjalo. Ngengibezwe basho kanjalo. Masikhuluma la eWales ufuna sikhuluma ilanguage yethu ngoba ilanguage ayikhulunywa obabamkhulu bethu lapha. Mina ngoba ngumZulu nje, uShaka wayekhuluma isiZulu. Obhambatha babekhuluma isiZulu. Ngisho umzilikazi babekhuluma isiZulu. Mangikhuluma namaZulu akithi nami ngizokhuluma isiZulu. Namangisi abona amangisi akhuluma isiZulu. King Edward babekhuluma isiZulu nabo. I mean amangisi akhuluma English. King Edward babekhuluma English. Queen ababephila phambilini babekhuluma English. Nani masikhuluma nabantu abamnyama bakithi sokhuluma isiZulu. And lastly le ngani zakwethu usuyifundela wena le. Isikhathi esihambile. Yabo ngoba sithi inkolo yeChristianity ifike yama gangsters kahle. We call it the European Christian gangsters. Nina nibabiza ngama colonizers. Thina sibabiza ngama European Christian gangsters. And mawuthi uyafunda la incwadi kaMateyu 10 verse 34 to 35, it think not that I come to send peace on earth. I came not to send peace but sword. UJesu lo bhalela eBhayibhelini lo ethuka abantu babiza ngezinja bebizwa nangamadimoni. Uthi yena njengoba ngifikela emhlabeni, musana ukucabanga ukuthi ngilethe ukuthula emhlabeni. Angilethile ukuthula, ngilethe ini inkemba. Funa kube nothuthuva la emhlabeni. I-apartheid leyafika nabelungu uthi mina ngizela ukuhlukanisa indoda noyise. Ngiyahlukanisa la variance lisho ukuhlukanisa. For I come to set man at variance against his father. Ngizokuhlukanisa noyihlo and the daughter against her mother. Ngizokuhlukanisa nonyoko and the daughter-in-law against her mother-in-law. Ngizohlukanisa. Igama lithi apartheid lisho ukuthi apart, hlukanisa. Njengoba benza belungu besithutha bathathe mina njengendodana ngiye eBrazil ngogenca imoba. Kuthatha ubaba eAmerica eyosebenza lapha kwi-cotton farm. Kuthatha uma wami ahambe oba isigqila kuphi eGermany. Ingakho abelungu bengekho remorseful noma bengekho apologetic ngeslavery abasenza kubantu abamnyama. Kwathathwa one of us njengoba Mandela kwathiwa shown on to have fought against this, you have fought. There's a speech ethi I fought against white domination and I've also fought against black domination. But if you're an intellectual and you ask yourself, if somebody says I have fought against black domination, thina at one stage we dominated white people. Okay, for example, I have fought against white domination. It is a fact. Yes, you have fought against white domination over us. But the moment you say, I have also fought against black domination, what do you mean by that? Because we've never dominated white people. Tina sibe i-dominant race. Unless mawuzothi I'm going to stop black domination over white people. Yes, you are going to get your freedom, but you are not going to dominate white people. They dominated you, yes, I agree. But me, as the president, you are not going to dominate them. Okay, it makes sense, I can agree. But don't say I have fought, because once you say fought, you have done it already. Domination against white people by black people. So that statement is very wrong. So, but njengoba kushiwo la yenziwa abafethe apartheid, benziwa abantu abamnyama igqila la eAfrica, sathuthwa sawaba igqile eAmerica. That is why bona abantu abamnyama begcwele ko-America, ko-Germany, ko-England, ko-France. Sasithuthwa la eAfrica bafethu, the whole of Africa. Sithuthwa amaKrestu, European Christians, soba igqila emazweni aphesheya. Babulawa nabafowethu ngekhathi zobandlululo, ngesikhathi kuqalwa iqembu le-African National Congress. Babulawa ngoba kwakuthiwa mawujoyina i-ANC, mawujoyina i-ANC babekubiza nge-terrorist. Ubulawe njengoba ekhona nje ubaba uZuma
esezowavula inhlangano yakhe ekuthiwa i-MK Party, nakuye eRobben Island wahlala ejele lwaba. Baningi abantu abaya eRobben Island begqilazwa abelungu. Bafethu asiyazi in history yethu. Akuyena uMandela kuphela wayejele. Bonke oThera Lekota ikhona ivideo iyakhulunywa uThera Lekota ukuthi akusiyena uSolomon Mahlangu kuphela owabulawa wayeyouth. Ziningi ingane zabantu abamnyama ezayibulawa ama-European Christians ngesikhathi sobandlululo. Beyibulala izingane zidinwa ukuthi umuntu omnyama udominate abelungu and uyisigqila uyinja eAfrika. Nathi ngoba sikhuluma kanje bafethu, hayi ngoba mhlambe sithuka abantu, mhlambe ngoba mhlambe sibukela phansi into zabantu, siyazi ukuthi umuntu okhuluma isinome kanjani engaboshwa. That is why nathi sithatha siba nama sources ezinto esikhuluma ngazo ukuthi sinikhombise nathi bafethu our heart is painful. Yabo ukuthi kubhlungu ngoba lezi zinto esizikhulumayo ngabe zikhulunywa abantu ababekhona ngesikhathi sobandlululo, njengabo nje labo baba abasilidayo abagcwele lapha kwipolitiki, ngabe nabo banama historians afundisa izingane zabantu abamnyama. Singabe nazo lezi zinto ekuthiwa government of national unity, ngoba vele abelungu bathatha over, sizophila impilo engcono. Kodwa yabona inja, yabona inje fuyo umlungu iphila kamnandi nje fuyo umlungu. Yabo nathi sizofana nezinja kahle kahle, kodwa sophila kamnandi. Nento obona kube sengazi ukuthi thina abantu abamnyama siyantshontsha masiphethe ukuthi asazi lutho ngehistory yethu. Uyabo into ebhlungu ile. So nathi ingakho uzwe ngathi sikhuluma ngalendlela esikhuluma ngayo. Besithi siyicacise nje lonto bafowethu. Uyabo ukuthi nina ke sikhuluma nesizwe Nkosi yami esingazi lutho. Uyabo ingakho nomdala weinsuku mawuthi uyayisabatheni uvakashile lapha kaShembe ethi siyancenga, ukhuluma ngokuncenga, ukhuluma ngetone ngoba uyazi ukuthi umuntu omnyama ube senkingeni kakhulu. Kodwa thina ngokwazi leli qiniso esilaziyo bafowethu, bafowethu nendlela esikhulise ngayo ayifani. Mina ngumZulu, mina ngincengwanga, mina umZulu angimazi encengwa mina. Uyabo lento okuncengana nje ngibona ngathi izoshonisela ilanga. Kubaleka ukuthi sitshelane kwekabhoqo engane zakwethu. Iqiniso libhlungu lento siyesisho sithi uyabona kunezinto ezenzakalayo. Yabona makuthiwa uyagula, yabo, bese uyahamba uyohlinzwa, kubhlungu ukuhlinzwa. Kufana noma uyozala nje, angikaze ngizala futhi ngoze ngife ngingazalanga. Kodwa abantu besifazane bathi kubhlungu ukuzala ngoba uphuma igazi, bayakusika la esiswini kukhishwa ingane, uthungwe, uyiphethe ingane yakho, uphethwe zinhlungu zemthungo. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi kuye kube mnandi, usuyithuma ingane idlala, uyihaga, uyakhohlwa lezi inhlungu ade ukuzona. So nathi abantu abamnyama ileyo nto esikhuluma ukuthi ngoba sithi nanti vulani bafethu amabhizinisini, ngoba abelungu benganithengeli, ngoba amaSulumane enganithengeli, ngoba amandiya enganithengeli, ngoba nalama foreign agcwele kini, amaSomali, amaPakistani, ama-Ethiopia esevula amabhizinisi endaweni zenu enganithengeli. Nani yenza nokufanayo, vulani amabhizinisi enu. MawumZulu ubuka umZulu wakini, ngibuka umXhosa wakithi, ngibuka umNdebele wakithi, ngibuka uMpedi wakithi. Imali siyicirculate ngakuthina sabantu abamnyama ukuze izingane zethu zibe nefuture. Sikhanda izikole zethu siye ukuthi siyacwasa ezikoleni zabelungu, ezikoleni zamabhunu, sibancisha imali ngoba nabo besincisha imali. Siphume nasey'nkolweni zabo ngoba yizo lezi ezizenza ukuthi sibe lula kanje engqondweni. Siyiyeke into zabo, senze izinto zethu. Nkosi izinibusise bafowethu. Isabatha namhlanje uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha. uNkulunkulu uyabathanda abagcina usuku lesikhombisa. Nawe ke uzuligcina isabatha kanye nabendlu yakho bonke. Siyabonga.